Lo mzungezo weinkulumo othi thatha lento. Hayi, mkhaya. Awukho umzungezo la. Awukho mkhaya umzungezo la. Umzungezo awukho nje. I-trend lena eyenziwa wonke umuntu. Nami ngaqhamuka nento emhlasimbe eyi-trend uyithathe wena uyiphendule uyenze i-trend siyithande sonke. Sisebenzise ivoice yayo inyunge. Sikujabulele futhi. Yabo? So uyabona mkhaya ngithi mina ngikuxwayise la. Uyabona mkhaya njengamanje ugijima kakhulu futhi ngicanti ispeed ohamba ngaso le speed ekuthiwa u-km. Uphakathi ku-touchline. Ayikho imoto ohamba nayo. Uyihambela wedwa nje. Mangaqhaza uyihambela wedwa ngoba into engifike ngayibuka lapha kuwena mkhaya le video le oyibukanga wena kahle nje. Uhleli kahle phansi ulilexile cha. Le video mkhaya uyibuke vele ugijima vele. Yabo? Le video la kade kufuna ukuthi ungene kuma comment alomfana kule video lapha ubayeke nje abantu ngoba baningi phela abantu asebayipostile lento zabo le video kaMnyovu. Ungene kuma comment kaMnyovu ufuka ubuka ukuthi abantu bathini. Ngeke mkhaya ukuthi le video lena ingatrenda kangaka makuye ukuthi lo mfana uyabheda. Ubhedisa isizwe cha. Uyabona njengoba nje manje uthi wena amalokhuzana amakhosi awamshekelele ngalena ngoba kuzophupha abantu. Lo mfana lo akaseze ayishutha abantu abambona ndinhlwathu. Futhi igama elinothwa akaseze lifaka lo mfana akaseze ayishutha abantu abambothwa. Ukuthi wena mkhaya lento uyisuselaphi angasi. Ngoba ke manje sekuwuwe wedwa ngoba phela mina akekho umuntu engangambona ekhuluma ngalento ethi ayivalwa nani. Wena mkhaya ushuthi wonke lo mhlaba lo. Sekufuna ukuthi thina sizwa ngawo manje. Ukuthi hayi cha mkhaya ngoba sekhulumile ke nakho sezogijima eyobiza amakhosi sekufuna wonke manje umuntu manje ememanzonzo iphucweke manje injabulo lempana nayo ethu yayizamela ngoba phela lento le yaqala uzikode lo ehleli lapha esikoleni sakhe phethe ucela emborusile wakhuluma ngawo lento uzokwathi abantu abathatha lento washo wacima ezethi kanti niyaphapha yini kuhlekwe nje impela kube mnandi yabo. Kodwa akazeze esho kwayena uzikode ethi uzani kimi ngizothola cha. Wayihloniphisa nje ngendlela ahloniphisa ngayo. Umfana wayiguqula lento. Njengamanje iguqule sonke sayithanda umhlaba wonke. Kwamina futhi kodwa kungisuka lapho ngivela isuke ngekhaya. Ngithi mina uzani ngithathe lento. Kube mnandi. So ke mkhaya ngawe nje wedwa. Uyinyanyile wena lento yalomfana. Ngoba kwenze njani? Ngoba lesikhathi samanje siphila ngama trend. Siyasahlukumezeka la ngelockdown. Uthi ufuna uspin ikhanda noma ufuna ukupetha isihlamu uthi ufuna ungena egarage bakukhiphe kabuhlungu uthi ungene la singekho isipolo. Njengamanje sinaleyo njabulo encane ngoba sazi kusasa ukuthi kuzokwenzakalana. Abantu bayaqala bayajabula uthi wena mkhaya cha abangajabula amakhosi awashekelele kwasho wacima iphela imizi yabantu. Ubani othe abahamba bothwala abantu mina ngifuna ukuzwa lokho ukuthi ubani othe abahamba bothwala ngoba phela lento yokuthwala one kuba yichoice yomuntu okuqala lokho. Umuntu osuke sehlula ukucontrol indlala yakhe ugijima hambe uthwala futhi okwakhe lokho wena ungena ngapha lapho ngoba wena ungena wona lapho uye lo muntu ohambe uthwala yabo ngoba nje wena ungathwele uright bayeke bahambe uthwala kodwa lo mfana mina ngifuna ukunqanda lento lo mfana lo mfana akukho lapha athe khona asisukumeni sami solanda inhlwathi cha umfana uyikhumela umuntu nje kwaba mnandi kuyahleka futhi iyahamba into yakhe miyekeni bafethu kanti kothanda abantu abanjani ufuna ukuthanda abelungu uthanda amandiya bafethu njengamanje kuphila ngesikhathi se-trend mkhaya nawe nje lapho khona ukuthi watrenda uqimbile lapho ubhalile lapho ukuthi lento zalo ubhala ukuthi shenga 1998 ingabe 1918 waqala lapho phela nawe mkhaya ukutrenda siyakhumbula sonke watrenda akekho umuntu wakwakhuluma ethi lo muntu lona nje beqimbe ukuthi cha kuyimanje unegama lakho owayikhandela lona ngokuthi wawuqimbile nje kwahlonishwa lokho yabo. Ngiyahlonishwa nje unento yakho nawe abazi ukuthi achala umkhaya simhlonipha ngalokho yabo. So ufuna wazi umkhaya ukuthi ayichala lapha ngifiki la yabo. Wayizondisa ngabantu umkhaya abantu bayakuthanda kakhulu. So nje awuzame ukuthi uyicontrol kwesinye isikhathi. Ucontrol nje ubone ukuthi ayichala ngoba phela uwedwa nje manje usamile nje usakhuluma ngalento ukuthi ayeke asikwazi umkhaya kuyeka imnandi siyayithanda thina. Thatha lento wena Mnyovu. Asiyithathe nje lento. Kabi kubo busantu santu singavimbani madoda ongafuna akafuni.